selokho ngathi yinja omlungu sengaba umdobi ngaza kwethu ubunandi umdobeni oba nabanye abantu abadobayo. Okay, mangihamba ngiyodoba ke le nhlanzi engithanda ukuyidoba ke edamini ziyawathanda ama-worms. Manje bengifike ngalungiselele lana kwafuna ukuthi ke ngenze uplan yabo. Ngakwazi ukuthi ke ngizimbe ke lezi zinto imsundu lena ngikwazi ukuthi ke ngizokwazi ukuthola phela amabhabuli. Ngiyawathanda amabhabuli edamini la engidoba khona, amabhabuli agcwele, so ayawathanda kakhulu ama-worms. Mangabe ngiphethe ama-worms asikho isidingo sokuthi ngibe nenye ibait nama flavor nani. Ngiyazi ukuthi ngi-right. Amabhabuli ngiyawathanda ngoba ufish ongenawo amathambo. Nona isikhathi esiningi vele lo fish angudle, amanye mhlawumbe mangobambele ngiphisana ngawo. Kodwa into engithanda kakhulu ukuthi mangabe ngisemanzini ngiyazi ukuthi ngiya-recharge i-energy yami ukuze ngizoba namandla. Cishe ngiyadoba iviki neviki, ngiyahamba ngiye edamini ngiyodoba. Senginabangani ngisho abadobayo guys. So la ngidoba ngiyokwenza ngiyofuna inhlanzi ke ngayithola inhlanzi sekuyisikhathi ukuthi ngihambe ngiyongena edamini. Abantu abaningi bayasaba ukungena edamini. Ngisho abantu besilisa kuleli damu abangeni kule ndawo. So my law of attraction yenza ukuthi ngithenge ama-water shoes ngenyanga edlulile ngingazi nanokuthi ngizowenzani ngawathenga anyway. So 3 months later ngiyawasebenzisa lawo ma-water shoes. Ngingena edamini ngihambe ngiyodoba. So leli damu la ufanele ukuthi ungene lesi spot engisidingayo. Yila engifuna ukuyofaka khona udobo lami. Kufanele ukuthi ungene emanzini uhambe phakathi ukuze uyofika le kuleya ndawo. Angisabi inyoka ke mina ngindlondlo yamanzi bafethu. Ayena indlondlo yamanzi kodwa amanzi ngiyawathanda. Angikaze ngize ngidobe yazi lokhu ngakhula nje bengikhule ngingadobi into engiqale manje le and kumnandi yazini ukudoba. Imisundo yami ke le engiyibambile laphayana ngaphansi kwesihlahla esifumile. So ukuze ngifake iweight yami kudobo lami ngisebenzisa uphuthu noma ipapa elifakiwe ke ama flavor ke nehani ke inhlanzi. Abantu abadobayo bathi angofaka uju ngoba inhlanzi ziyathanda uju. So yeah, ngiyafaka nami uphuthu onomanzi olunoju. Yeah, bese ngiyahlala ke kona kumnandi emdobeni. Angifuna ungasho nje into engithanda kakhulu ukuthi ngihlale nje ngirelaxa, ucabangi ngalutho, uhlele emanzini, kumnandi, awushiselwa ilanga. Ngisenedobo lulodwa manje kodwa ngifuna ukuba nezinye ke. Sengiyakwazi ukujeba guys, sengikwazi ukujeba udoba, sengikwazi ngisho ukuyodoba ngedwa. Angisadingi ukuthi ngihambe ngiphelezele ngendlela nje sengiyi-advanced ngakhona. Niyadobani guys, angikabambi lesikhathi, angikabambi ngisho inhlanzi eyodwa. Mhlambe sengiyila mhlambe 2 hours wonke angikabambi ngisho inhlanzi eyodwa. Kodwa kumnandi ke emdobeni ngoba uhlala nje ayikho into etheni, phuzela amanzi ami, ngidlela ukudla kwami engisuke ngifike nakho. Yeah. Ngahlala 2 hours la ngingabambanga kodwa ke kumnandi. Abantu bangibuza ukuthi yini ndaba ngihambe ngodoba nge-weave guys. Angingena emanzini ngekhanda, angibhukuthi, ngingena nje ngomzimba qha phela. Mase sengifuna ukuphuma ke ngiyathutha imithwadlana yami ukuze ngizokwazi ukuthi ngiphumele nayo ngale. Kodwa ke kumnandi ke emdobeni guys. Bakhona nabanye abantu futhi abanye basuka ngale kulela side lamadamu. Emdobeni kumnandi, ngifika sengigqokile vele into zami sedamini ngoba akho bathroom lapha bese ngivele ngikhumule khongaphezulu ngingenele edamini. Nakule lilanga ngiyayibamba ke inhlanzi nangezinye izikhathi ke ngiyabamba ke inhlanzi. Baba khona nabanye abantu umnandi ungena emazini ngihlale nje. Ubani umuntu odobayo guys? Nidoba kuphi? Asambe sodoba.